Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye, uJesu Kristu iNkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Bangcwele kakhulu ukubona usuku lwanamhlanje. Luyinselelo-ke nokho ngoba usuku nosuku olufikayo usazophendula phambi kaNkulunkulu ukuthi yini owamenzela yona. Wamenzela okuhle noma wamhlukumeza wona? Kusile nje sono sino usuzidlile. Kusile nje usuhlebe bani? Kusile nje usuhlukumeze bani? Hayibo, kuyabhalwa ezulwini, zikhona iy'ncwadi ziyovulwa, nenye incwadi eyovulwa ngeyokuphila, bese kuthi lona lo igama lakhe lingatholakala encwadini yokuphila aphonswe echibini lomlilo, okuyikufa kwesibili, okungukufa kwesibili. Mntaka baba, ziyeza iy'nsuku, lishonile layizolo, laphuma usuku ulanga osukwini lanamhlanje. Ngakho you are one day closer, you are one day closer usondele osukwini lokuhamba kwakhe emhlabeni. Ukulungela ukuhamba na? Iy'ngunaphakade lakho uzolichithaphi? Uzolichitha ujabule noma uzolichitha ukhala? Lapho kukhona ukukhala nokugedla kwamazinyo, lapho kuculwa ingoma ethi maye maye maye, lo maye ngeke asakusiza ngoba zobe sekungale kwethuna. Zobe ungasakwazi ukubuyela emzimbeni wakho, noma usuthandaza ukhala ucela iminithi, ngoba kuthiwa abanye bathi nje, Nkosi ngiphe 60 seconds, just 1 minute ngiyokuvuma emhlabeni. Bakhohlwe nokuthi imizimba bebenayo ibolile, akasakwazi ukubuya umoya afika amvume, isikhathi sidlulile. Ziyeza iy'nsuku, nawe sizodlula esakho, nami sizodlula esami. Akekho owomele othini njengentethe. Sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulelwa sikaKristu. Siyambonga uNkulunkulu ngevangeli asinikeze lona. Noma bangaligxeka, basho konke abafisa ukusho ngalo, enganivela imoto ehambayo ikhonkotha izinja. Abakwazi ukubanga umsindo ngoba iyahamba le nqola. Kodwa imoto emile ziyayichamela, ziyayinukisa ngoba imila inyakazi. Umkhumbi osukile kwihaba eThekwini wahamba wangena olwandle uhlangana nezivunguvungu. Umkhumbi omile awunazo iy'vunguvungu. So simele ukuhlangana nezivunguvungu, simele ukungena ezulwini ngey'nhlupheko. Nenkosi yethu uJesu yangena ngey'nhlupheko. So mawuhlupheka ungakhali. Kubi mawuhlupheka ngoba wonile noma ukhulume kabi bekuhlupha. Kodwa ubusisiwe umuntu ohlupheka ngenxa yegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. So bazosithuka, basho konke abakuthandayo, thina kuthiwa sijabule ngoba umvuzo wethu mkhulu ezulwini. Baba uNsibande uyakubingelela, Ndlalifa izulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu ngosuku lwanamhlanje, siyamdumisa. Bekuyisibingelelo nje leso esiserious-ke nokho, ngoba lawo mazwi ngenzeka abuye usuphambi kaNkulunkulu, usukhumbula ukuthi wezwa ukuthi kuthiwa ufuna ukulichitha apha ingunaphakade lakho. Wezwa wenzani? Wezwa wenzani? Ayike muhle uJesu, uyasithanda. Namhlanje uNkulunkulu anibusise nonke lapho nilalele khona. Sizoya-ke emkhulekweni, siguqe, sithandaze, simcele uNkulunkulu wethu aqhubeke abe kanye nathi. Aqhubeke abe kanye nathi nomoya ongcwele, ngoba uma ulalele kahle isiqalo nje siyasho ukuthi ukanye nathi ngomoya ongcwele. So-ke singalokhu sithi siyacela Nkosi ube nathi, sicela uqhubeke ube kanye nathi ngoba vele usukhona, ushilo. Wathi abakubizayo bakubiza usabele, abahlangene egameni lakho abathi uJesu Kristu inkosi, usukhona. Siyabonga Nkosi Jesu. Sibonga igama esilinikeziwe phansi kwezulu. Sibonga igama elinamandla. Ayikho insindiso ngelinye igama, ayikho futhi insindiso ngomunye. uJesu izolo, uJesu namhla, uJesu ingunaphakade, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Asiguqe sikhuleke.
Baba wethu ongcwele, Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, siphambi kobuso bakho sikhuleka ngegama lenkosi uJesu sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyakucela ke uNkulunkulu wami, iba nathi usifihle, kube yilona loyo ephikweni lakho lomoya, kube yilona loyo umfihle enhlizweni yakho, kube yilona loyo umfihle ngakwesokunene sikaBaba. Siyabonga, iba nathi kule nkonzo ukukhuluma uzambule ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibonge abangikhumbuzile, ngase ngikhohliwe ngasho-ke nokho ngathi inkosi mayivuma ukuthi nginifakele lo mbono okhuluma ngokuthi angaze aliphinde kathathu leli gama. Uzoza lisho kathathu athi uJesu Kristu inkosi, asho 3 times. Asijwayeleni bafowethu ukusho 3 times. Hayi, asikujwayele ukusho 3 times. Madimoni ayasokola yasha ngesikhathi ulisho kuphuma umlilo. Mawuliphinda kuphuma ngaphezulu kwaloqala. Mawuliphinda kwesithathu kuphume ngadlangadla yomlilo. And abakwazi ukubekezelela abakaSathane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Abakamoya, abanamehlo kamoya bawubonile umlilo uphuma. Bawubona ngisho lapha kwivideo ku-YouTube abanamehlo kamoya. Kodwa abangenawo amehlo kamoya bayezwa nje. Kodwa amadimoni ayasha, ayawubuka umlilo. Thana uJesu Kristu inkosi. Phinda futhi uJesu Kristu inkosi. Phinda okwesithathu uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ake sisithandazile sizoya ke enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje, sikhumbule ukuthi izolo sike sakhuluma ngenyembezi zikaJeremiya lapha ekhala athi ngiyacela Nkosi Jehova ke ukhumbule. Hayi, ake ukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho. Bafowethu, hayibo uNkulunkulu hayi ngoba ekhohliwe, kodwa kumnandi mawunento ome ngayo omkhumbuza ngayo. Wena umkhumbuza ngani? Hayi, ngiyabuza mina, wena yini umkhumbuza ngayo? Unakho kuphethe esandleni? Unakho yini ozosho ngakho uthi Nkosi ake ukhumbule? Washo uJeremiya laphaya kuvesi 2 okuvesi 3 wathi ngiyacela Jehova ake ukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo. Ngenzile okuhle emehlweni akho. Wenzeni wena emehlweni kaNkulunkulu? Kuhle okwenzile. Uhambile ngenhliziyo ephelele. Lithi wayesekhala uHezekiya ngokukhala okukhulu. Wakhala. Wabheka odongene wakhuleka. Wabheka odongene wakhala. Hayi, ake sifunde izwi lanamhlanje elumgogodla. Sikhuluma ngokukholwa nokukhuleka, noma ukukhuleka nokukholwa. Marko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Just believe. Kholwa ukuthi suphethe uzoba nakho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. I-challenge le kakhulu kubantu abasemkhosini, abakhulekayo, abanezinto abazicelayo. Kholwa ukuthi unakho, usukwamukele, kodwa uqedele umkhosi wakho. Ungasho ukuthi senginakho sengiyayeka. uSathane uzokutshela ukuthi yeka, ngoba ngesathi uyeka usuthi ukubambile kuzobuyela emuva. Qeda umkhosi wakho, kodwa usunakho ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Sikhulumile ke izolo ngenyembezi. Sathe iyakhala le ndoda, yabheka odongeni yakhihla isililo. Ngasho ngathi babusisiwe abanemkhuleko emanziswe ngeinyembezi. Yabona mawukhuleka and umkhuleko wakho bese uyawumanzisa
uthi ukuchela kancane njengeinyembezi. Bakithi, wenzani uNkulunkulu ngemkhuleko njalo? Ake siyobheka laphaya kumahubo 56. Wenzani uNkulunkulu ngakhuluma ngalento ngelinye ilanga uNkulunkulu uyayivusa ukuthi ake ngiphinde ngikhulume ngayo lapha kuverse 8. Ihubo leli lenkosi uDavide. Uthi kuverse 8, amahubo 56, ukuzula kwami ukubalile wena. Yetha izinyembezi zami egabheni lakho, azikho encwadini yakho na? Ukuzula kwami ukubalile. Umuntu uma ezulu usuke ehlenyuka, ekhala, engahlalisekile, ezula. Ithi kunkosi uDavide, ukuzula kwami ukubalile. Uxolo. So mawuzula uNkulunkulu uyabuka. Mawuzula ukhala uNkulunkulu uyabala. Abese-ke ethumela ingelosi izolanda lezi nyembezi zakho, izifake egabheni, igabha ibhodlela. Yetha izinyembezi zami egabheni lakho. Mase zifakiwe ebhodleleni, ingelosi ihambe nazo zifike zilotshwe encwadini. Hayi bafowethu, ziyalotshwa inyembezi zomuntu. Yikho ngithi ibusisiwe imikhuleko emanziswe ngeinyembezi. Ibusisiwe imikhuleko egezwe ngeinyembezi. Injani yakhe imikhuleko? Wagcina nini ukumkhalela uNkulunkulu? Wagcina nini ukukhala ngezono zakho? Ukhale kuNkulunkulu uthi ngiyayisola Nkosi. Ngakubethela nami ngokudla izono. Ngakuhlukumeza nami ngakuzwisa ubuhlungu. Wokulaba basaqhubeka bemzisa ubuhlungu iqiniso sebelazi. Ngiyabadabukela. Ngcono ukubosha itshelo okusile entanyeni yabo baphonse ekujuleni kolwandle. Hayi, ngiyakudabukela mina mntaka baba. Ngoba kusho ukuthi awuqondi, awazi, awuzwanga ukuthi uNkulunkulu akaphela amandla. Uyena onika oyethile amandla, nongenazikhwepha uyazandisa. Awuzwanga na? Bheka phezulu, ubuke ukuthi ubani odalile lelo bandla elisezulwini phezulu. Inkanyezi, inyanga, ilanga, amafu, kudalwe ngubani? Lithi izwi lenkosi ngezikhwepha zakho uyalibiza one by one lize kuye. Waze ngisho amagama abo. Hayibo, webafowethu, asingadlali ngokukholwa. Musudlala ngensindiso. Yiba serious, isikhathi siphelile. So-ke mawukhala, ukhuleka, uNkulunkulu uthuma ingelosi zakhe zehle, zifike zifake inyembezi zakhe ebhodleleni, zikhuphuke, zifike zilobe inyembezi zakho encwadini. Ulotshe umkhuleko wakho. Umkhuleko wakho ungadlula unnoticed. Uyaziya ukuthi ukhona ngoba umanziswe ngeinyembezi. Mina ngikhuluma ngomkhuleko. Abesethu uJehova laphaya kuJeremiah kuJeremiah abesethi laphaya kuJeremiah 9 verse 17. Usho kanje uJehova Sebawothi uthi, qaphelani nibize abesifazane besililo ukuba bafike, nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike. Abesifazane besililo ezulwini bahlakaniphile. Abesifazane abahlakaniphileyo ilaba abachazwa kuverse 18. Lithi basheshe basikhihle isililo ukuze amehlo ethu amululeke izinyembezi nezinkophe zethu ziphophoza amanzi. Hayi bafowethu, bizana abahlakaniphile besifazane. uNkulunkulu uyafuna ukuthi sikhale. uNkulunkulu uyafuna ukuthi sidabuke. uNkulunkulu uyafuna ukuthi sikhale khona ezothuma ingelosi zakhe zizolanda inyembezi zakho zethiwe egabheni, zemuke ziyobhala encwadini yokuphila. Ngiyakutshela mntaka baba mawukhuleka, ngiyakhumbula ngizwa lento okokuqala ngithembanga. Uma ukhuleka ubeka imikhuleko yakho ebank. Ufana nomuntu obeka imali ebank, okuzothi uma usuyidinga uvele ushone ebank ufike ushaye kwi-ATM iphume ngoba usuyayidinga.
khuleka. Uma izwi lenkosi lithi khuleka, ubhizi ubeka imikhuleko yakho ebhenki elisezulwini, iyalotshwa encwadini. Iy'nyembezi zalo umkhuleko zifakwe ebhodleleni, ziyahamba. Yingakho kuthiwa sibiza abesifazane abahlakaniphile, abesifazane abazofike bakhale bakhihle isililo, ngoba ngesikhathi ekhala umuntu oseduze kwakho, nawe ziyafika inyembezi kuwe. Ngikhumbula umkhuleko womama ebesinawo ngomsombuluko newuzwile, mabexoxa indaba zabo ziletha inyembezi. Besifikelwa abesifazane abahlakaniphileyo, abesifazane abezokhihla isililo. Nami njengendoda ngizwa amehlo egcwala inyembezi, ngakhala ngathi uNkulunkulu usilande kude. uNkulunkulu wethu ungasilahli, uNkulunkulu wethu ungasishiyi. Sisisebenze kangaka ngoba besifazane abahlakaniphileyo basebefikile. Yehla ingelosi, zehle ezulwini iy'ngelosi, yilona loyo owakhalayo ngalelo langa. Zafakwa inyembezi zakhe egabheni, zabuyela emuva ekhaya, zalotshwa encwadini. Nalabo abakhalile, bekhaliswa yile nkonzo, bekhaliswa lo mkhuleko kade bengekho kwansibande, uNkulunkulu uyithumile ingelosi zakhe, zehla zafike zayithatha inyembezi. Uyuzwe ngelinye ilanga ngithi ngibhizi ngishumayela, uNkulunkulu angibamba angiqinise, ziphume inyembezi. Yehla ingelosi usuke ungayiboni wena, ifike izithathe iyoziloba encwadini. Hawu wemadoda, zenzani kanti lezi inyembezi? Lithi izwi lenkosi, ningaziphindiseli nina bathandwa, ngokuba uNkulunkulu yena ngumphindiseli. Ningaziphindiseli nina bathandwa, ngoba uNkulunkulu yena ngumphindiseli. Ngithi mina zenzani lezi inyembezi? Asiye laphaya ncwadini Sambulo chapter 8. Sithola ukuthi zenzani lezi inyembezi. Sambulo chapter 8. Mawufunda uqala laphaya kuverse 3. Kuvulwa uphawu lwesikhombisa, uphawu lwenhlupheko ezizoba khona ibandla selihlwithiwe. Uthi uverse 2, ngase ngibona ingelosi yesikhombisa. Izingelosi eziyisikhombisa zimphambi kaNkulunkulu, zane kwamacilongo ayisikhombisa. Verse 3, kwase kufika enye ingelosi yema ngase-altare nesitsha segolide sempepho. Yanikwa impepho eningi ukuba iyelekele emkhulekweni yabangcwele bonke phezu kwe-altare legolide eliphambi kwesihlalo sobukhosi. Imikhuleko yabangcwele yonke iphambi kwe-altare legolide. Ngesikhathi ukhuleka ungcwele, imikhuleko yakhe ishone e-altare legolide. Ngesikhathi ukhuleka ukhala, ingelosi yafika izothatha lezo nyembezi izifake ebhodleleni, ziyolotshwa encwadini yokuphila. Mase zilotshiwe encwadini yokuphila, bese zihlanganiswa nemikhuleko yazo eseduze kwe-altare. Yiyo leyo mkhuleko kufike kulekwe impepho phezu kwaleyo mkhuleko. Lalela bese kwenzakalani. Verse 4, bese kwenyuka esandleni sengelosi umusi wempepho nemkhuleko yabangcwele phambi kaNkulunkulu. Kwenyuka ngesandla sengelosi, ngoba iyona esuke ithela impepho, iyona esuke iyeleka impepho phezu kwemkhuleko. Bese kwenyuka umusi ngengalo yengelosi. Verse number 5, ingelosi yayisithatha isitsha sempepho yasigcwalisa ngomlilo wase-altare, lapho kuhlezi khona lemkhuleko. Yathatha isitsha sempepho, yasithatha isitsha sempepho yasigcwalisa ngomlilo wase-altare, yasiphonsa emhlabeni. Iphonsane emhlabeni umlilo onemkhuleko, onenyembezi, onempepho, kwaphonswa emhlabeni. Kwase kuba khona ukuduma namazwi nemibane nokuzamazama komhlaba. Why? Ngoba bakhalile abangcwele. Why? Ngoba imikhuleko yabo ihlezi lapha e-altare. Imikhuleko yabo inele yathelwa ngempepho, kwasuka umlilo. Nele yathelwa ngempepho, yagcwala isitsha
segolide yasithatha ingelosi yasiphonsa emhlabeni kwase kuphonseka lonke usizi emhlabeni. Bafowethu, inyembezi esizikhalayo zosebenza ngelinye ilanga zibe ulaka lukaNkulunkulu. Inyembezi esisondela ngazo kuNkulunkulu, abakuhluphayo ukhala inyembezi uNkulunkulu, abakuhlukumezayo wese uhlukunyezwe umzalwane, wese uhlukunyezwe umuntu ozibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Ngiyesaba, nginovalo ngoba into yokwenzeka lapho ilikhuni yesabeka. Asibambeleleni uNkulunkulu, asihlaleni kuyena, sihlale kuyena. Inyembezi ezingalitholanga ithuba lokuthathwa liyopho ziyohlala lapha e-altare, uNkulunkulu wethu uzozesula. Isambulo 21 verse 4 lithi izwi lenkosi azesule izinyembezi zonke emehlweni abo. Ukufa akusayi kuba khona, nokudabuka, nokukhala, nobuhlungu akusayi kuba khona. Kukuba okokuqala kudlulile. Okokuqala kudlulile. Wenzani ngey'nyembezi zakho? Wenzani uNkulunkulu ngazo? Ukhaliswa yini? Akuthathwe inyembezi zengwenya, akuthathwe inyembezi ozenzisayo. Ngingimangale nje mangizwa abanye bevuma izono bengenakho ukudabuka, behleka. Kumnandi nje ngithi maye kuye, Nkosi yami akazi. Akumina-ke ngiletha ukudabuka kumuntu, mina ngizokulalela nje. Khona abantu abathi mabeqala bevuma izono bakhale i-hour lonke lize liyophela ekhala inyembezi phambi kaNkulunkulu. Hawu mabe mangaka amabhodlela akhe agcwele, engabe kusilotshwe kangaki lo mkhuleko ezulwini. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuza, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile ngoba bayombona uNkulunkulu. Mntaka baba, umkhuleko wakho umanzise ngeinyembezi, ungazenzisi. Uyabona uNkulunkulu ekusithekile, uyababona abazenzisayo, ungazenzisi. Kodwa babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Babunsibando eyithathu uyibeka la. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Hayi, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Asibambaneni bafowethu sekhaya ezulwini. Singabanaka abadelelayo, singabanaka abasithukayo, singabanaka abasigxekayo. Benza imiqhele yethu ibe mkhulu ezulwini, benza imivuzo yethu ibe mkhulu ezulwini. Babunsibande uthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Masiguqe sithandaze, sisondele kuNkulunkulu wethu. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siza kuwe. Ngiyacela Nkosi usisize, usilekelele. Ngiyacela Nkosi usibiyele. Siyabonga ngale nkonzo, siyabonga usifundisa ngeinyembezi. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. UnguNkulunkulu ophethe konke, ophethe impilo zethu. Lithi izwi lakho lobu usuku lokugcina kulo muntu lungakafiki nolokuqala. Nkosi, siyabonga. Siyabonga, siyalangazelela ukuze ekhaya ezulwini. Siyalangazelela uNkulunkulu wethu. Kodwa mawungakasilanda usasibekile kulo mhlaba, yenza sisebenze silikhazimulisa igama lakho. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Busisa kube yilona loyo Nkosi olalele manje. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcina kulondoloze, ube nosuku oluhle. Babunsibande, usiyavalelisa. uJesu Kristu uyinkosi.